La eceleni kwami ihlabani leso somculo kwala eAfrika sikaMaskandi, uyaziwa kukubo la semandaba la. Umcimbi ungabo kodwa uzosithatha nje asibeke ngala, yini ayaziyo, yini yenzekile, umonakalo ungakanani. Mfoka Mpungose, awubingelele abantu eSouth Africa, bese ke lolu sizi nobuhlungu usithatha through ukuthi kwenzekini, uthinteka kangakanani kuso sonke lesi simo.